Psalms 124 from verse number 2. Uma uJehova bengenathi lapha abantu besivukela ngabe sebasigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo thina. Amanzi ngaba aswela phezulu kwethu, kudlula ikhukhula phezulu komphefumulo wethu, kudlula phezulu komphefumulo wethu amanzi akhukhumalayo. Makabonga uJehova, verse number 6, makabonga uJehova ongasinikelanga kube sibe impango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lomcuphi. Ugibelo ephukile thina siphunyukile. Usizo lwethu lusegameni lukaJehova owenza izulu nomhlaba. Sithi Ebenezar. Sanibonani bafowethu, sisonjalo ebusuku. Kukodwa singakusho njengoba siyovala unyaka ukuthi uNkulunkulu uhambe nathi ukuze kube namhlanje. Lokho mfuna sixoxa namhlanje ebusuku ngane zakwethu. Lokho mfuna sikhulume ngakho. uNkulunkulu aselekelele egameni lika Jesu. uNkulunkulu emuhle elekelela uhambo lwethu. Sanibonani. Sanibonani bafethu, siyanibingelela eindaweni ezahlukahlukene kuzona. Simo sezulu ngapha kithi asisihle. Kodwa samethemba uNkulunkulu ukuthi uyaselekelela. Sibingelela abazalwane bonke endaweni ezahlukahlukene ebusuku. Kube kuya ngami ngaba ngikho ku live so sesha siphume bafethu. Kodwa kukodwa okuhlela enhlizweni yami ukuthi masibuke emuva la sisuka khona. Siningi inqinamba nayinselele esihlangabezene nazo. Maningi ama disappointment nama discouragement. Banye bethu sajikelwa umndeni, sajikelwa abazalwane, sasishumela kanye nabo ivangeli. Sadayiswa na abantu sasibathemba. Sajikelwa abantu abesicabanga ukuthi abantu bohambo lwethu. Abanye bethu bajikelwa ngisho na abantu abakhe bafunga nabo ukuthi bohlukaniswa ukufa. Kwasho ukuthi uhambo lude ebudeni bendlela badayisana bodwa. Njengoba sikhuluma kumanje nje abanye bahambisana izinkantolo. Abanye bahambisana izinkantolo bangabazalwane abakhonza ndawonye abathi basindisiwe. Abanye bakhe bafunga phambi kaNkulunkulu bathi ngikuthanda kuyoze kube sekufeni. Namhlanje abanye babulalene, namhlanje abanye babophisene ngenxa yobude bendlela. Lento yokuthi Ebenezar yakhe yakhulunywa uIsrael ephuma ezweni laseGibhithe. Lithi bafika bathatha itshe uSamuel umprofeti walimisa phansi wasethi Ebenezar athi up to this far kuze kube lapho uSimakade usizile. Bebangasho lokho ngoba babuka imoto, bebangasho lokho ngoba babuka amaringi, bebangasho lokho ngoba babuka izindlo, bebangasho lokho ngoba babuka izingane. Bebebuka izinqinamba nezinselela bebhekana nazo iminyaka engama-45. Uthi obhalayo uNkulunkulu ehamba noIsrael wayenza ukuthi izicathulo zabo zingagugi nempahla yabo ingadabuki. Bebebona uNkulunkulu ebanikeza imani ehlanu ngezikhathi zokulamba. Babona uNkulunkulu ebavikela izitheni zabo ebudeni bendlela. Waba uNkulunkulu noma bona bangamahlonga ndlebe bemhlubuka. Waqhubeka waba uNkulunkulu noma sebakhonza izithixo bakhe bayimisela izithixo zegolide bakhonza zona. Wabashaya uNkulunkulu wabuya wapholisa waba uNkulunkulu kubo. Bathi bomile ebudeni bendlela besuka ezweni lebugqila wabanikeza amanzi okuphuza. As much as bebehamba becomplain bakhumbula nempilo yaseGibhithe kodwa uNkulunkulu waqhubeka waba uNkulunkulu kubona. Babuka izinto abahlangabezana nazo nezithe zabavukela ebudeni bendlela ngoba kuyiqiniso ukuthi ukukholwa kuuhambo. uIsrael lolu hambo welihamba yena welihamba ehlane, thina silihamba spiritual, but we are facing the same challenges yafaced uIsrael mhla ephuma ezweni lobugqila eGibhithe. Ngoba ziningi izinto abahlangabezana nazo kodwa babheka ezweni lesethembiso. So uma uSamuel ethi Ebenezar athi uNkulunkulu sisizile kuze kube labe bangasho ngoba becelebrate izinto eziphathekayo, kodwa babuka uhambo lwabo ukuthi ngempela ukube uJehova bengenathi
soloko saphuma ezweni lokugqila kuze kube namhlanje le minyaka engama-45 ukuba uNkulunkulu wengekho ngabe safela endleleni. Abanye babo bangcwatshwe ehlana, abanye babo uNkulunkulu wakho wavula umhlabathi wabangcwaba bafela lapha, abanye babo balunywa yinyoka, abanye babo basala ebudeni bendlela. Uma uIsrael emile nefu limile, lithi iBhayibheli bavakashela ezinye izizwe, uma linyakaza ifu basala endleleni. Kwasho ukuthi kukhona laba bebengecebo abathi noma izinto zimile bama kanye nefu, lathi move ifu bahamba kanye nabo, ngoba ziningi izinto awabafowethu nodadewethu abasalile ebudeni bendlela, ngoba kwakhe lakhe lama ifu naseyimpilweni zethu, lama endaweni ezahlukahlukene, lama saza sacabanga ukuthi ukungcono ezweni, kodwa sakhetha ukuhlala khona la ukuthi soza sililinda ifu lize linyakaza. Abanye oza kwethu lathi limile ifu lingamuvi kunganyakazi lutho, kuze kuthiwa wena uyamkholwa yena uNkulunkulu makunje, baphuma bayezweni ngoba ziyenzeka izinto ezweni. But bakhona abanye bethu abadecide ukuthi kungcono ngihlale khona la noma ifu linganyakazi. Laba badecide esizweni sakwa-Israyeli uma ifu limile, kuthiwa ke uma kushawa icilongo kunyakaza ifu, abakwazanga ukube bakhava isizwe sakwa-Israyeli behamba kanye naso, baqhubeka bahlala kulezinye izizwe. Njengoba sikhuluma kanje, baningi abafowethu sasihamba kanye nabo, esasikholwa kanye nabo, abathe ebudeni bendlela badecide ukuyocinga ezweni. Bakhona ezweni baphila khona, siyababona ukuthi laba bakhathala ngobude bendlela, ngoba lathi ifu limile ebudeni bendlela badecide ukuphuma. Baningi osisi bethu abakholwa bemthanda uNkulunkulu, kwasho ukuthi ifu limile maqondana nomshado, lama ifu kwangathi akonakele lutho, kwadecide ukuthi ungcono akayezweni. Siyambuka masamba ukuthi sasihamba kanye naye lo mzalwane wadecide ukuphuma ngenxa ukuthi ubona ukuthi sikhona izinto ezinganyakazi. Baningi esasishumayela kanye nabo bathi kwakuthi ukuthulekile kulanjwa, badecide ukuthatha ama-shortcut beyothatha izinto eziphathekayo ukulanda abazalwane, ngoba u-Israyeli uma ehamba ehlala iy'gaba zempilo zayingafana bebehlangabezana nazo, bakhe balamba nje, balambela ukudla bangazi ukuthi ukudla beyokuthathaphi. Akuqali ngathi ukulamba no-Israyeli ehamba noNkulunkulu. Worst part of it, u-Israyeli wathi esehlane ifu laliphe kwabo, balibona lelifu balazi ukuthi njengoba kunefu phe kwethu nje kusho ukuthi uNkulunkulu nathi, ngoba efini kukhona amanzi represented the Holy Spirit. So emini ma kukhona ifu babe nesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu uhamba nathi. Number 2, phambi kwabo lithi iBhayibheli kwakukhona ingilosi elithi athi uNkulunkulu izwi lami likuyo. Le ngilosi yayirepresenta uJesu. Bese kuthi ebusuku kwakukhona insika yomlilo. Lo mlilo elithi umbhalo wamaHebheru athi uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. Lokhu kuchaza ukuthi emini uNkulunkulu waye-umbrella, umoya ongcwele waye-umbrella. Uma kufika ikhazi zokushisa ebusuku uNkulunkulu waye-heater, uma kufika ikhathi zokugodola. Bese kuthi i-direction yayilidwa uJesu phambili. As much as u-Israyeli wehamba nobuthathu bukaNkulunkulu ebubona ngamehlo ukuthi nangu uNkulunkulu eyifu eyinsika yomlilo ebusuku, nangu umoya ongcwele eyinsika yefu emini, nangu umoya ongcwele ehamba phambi kwabo, kodwa balamba ubuthathu bukaNkulunkulu behamba kanye nabo. Badecide ukushiya ebudeni bendlela baya kwezinye izizwe, ngoba kuhambo yazi i-challenge yokuqala u-Israyeli yamngabazisa uNkulunkulu ukuthi ukhona, ngoba ukukholwa kuhambo. Abanye bethu celebrate asaphelele ehambeni lwethu njengoba sasisuka. Just imagine about 6 million yabantu abaphuma ezweni laseGibhithe kwangena only 2 baphelele endleleni eningi labo. Iningi elangena ezweni lesethembiso kodwa abafikanga khona. Abanye baneliswa yizithelo zakhona, ngoba abaningi esasikholwa kanye nabo sishumayela kanye nabo banethi bezwa amagrebhisi ezweni lesethembiso bakhohlwa yizwe, banaka izinto eziphathekayo. Banye balimala mhlaba thola imishado, banye balimala mhlaba thola izindlu, banye balimala mhlaba thola imisebenzi, banye balimala mhlaba thola ama-position, babamba izinto eziphathekayo bayeka izwe. Kanti uNkulunkulu mekhuluma no-Israyeli wayebatshele ngezwe
wathi uyobayisa ezweni besathi ezweni engeniyisa kulona kukhona izinto ezikhona ezweni okusho ukuthi into okumele abafocus kuyona indawo beboya kuyona uma sebefikile ezweni the rest yayizoba khona ezweni kodwa uNkulunkulu wakhe wabanambithisa izinto zasekhona ezweni kodwa bagcina bakhohlwa yizwe babamba into eziphathekayo for that reason ningi laba bangenanga bathi bephuma eKenani eGibhithe bahamba 3 days bafika bakhempe eduze kolwandle olubomvu bathi mase befuna ukuwela olwandle olubomvu impi yaseGibhithe yayisemveni kwabo emasayidini kwakukhona izintaba phambi kwabo ulwandle olubomvu laba buza khona Moses sicela ukubuza kungakahanjwa isasuka nje ayengekho enamathuna eGibhithe ukuze usikhiphe eGibhithe sizofela ehlala babona ukwahluleka noma babona ama challenges ukusasuna nansi impi phambi kwethu okubuhlungu kakhulu abafundi beBhayibheli bathi kwakunendlela emfishane kakhulu yayingabathatha 11 days uma bahamba ngeenyawo 11 days bayofika ezweni lesethembiso iBhayibheli lithi uNkulunkulu akavumanga ukuthi bahamba ngaleyo ndlela ngoba ebudeni bendlela uma bahlangabezana nezitha bebezobuyela emuva wadecide ukuthi abawela ulwandle olubovu lithi iBhayibheli wayefuna ukuvivinya inhliziyo zabo. So uma uSamuel ethi Ebenezari wayengabonga izinto ezithile wayebonga ukuthi ngempela abafethu abasala endleleni nathi sahlaselwayo kodwa sangagive up saqhubeka samethemba uNkulunkulu ebudeni bendlela siholwe uye uze kube namhlanje sizwa uDavid masebhala emveni kwenhlupheko uthi awu ngempela ngiyafakaza ukuthi kwakumele ngihlushe ukuze ngikwazi ukufunda imiso zakhe bafowethu iyodwa into engimemezela ebusuku ukuthi uSimakade uhambe nathi ukuze kuba namhlanje sizwe uye ukube kwakuya ngabantu sasibathembile ngaba siyanga ndawo empilweni baningi abanye bathi bayosifundisa sathi siqala ukufunda bathi abasenayo imali baningi abanye bathi bayosondla bathi sathi siqala ukuhlala nabo bathi bona bakwazi ukuhondlana nezingane ezidla zingasuthi ngempela siholwe uNkulunkulu ebudeni bendlela abanye bathi sishonelwa abazali bathi asize sizohlala nabo sathi sihlala nabo bathi bona ngeke bakwazi ukuhlala nathi sibone ukuthi siyapi kwaba uNkulunkulu akubanga isandla somuntu akuyabanga yena umuntu kwaba uNkulunkulu waba uNkulunkulu kithi. That's why sinaso nesizathu sokuthi Ebenezari abanye bathenjisa umshado umuntu indoda yafika kwathi ngizokuthanda ngizokunakekela uzokwenzela konke wathi sengenile emshadweni wamshiya nezingane wahlebela ndeke umuntu wasela uNkulunkulu waba uNkulunkulu kuwe naseyinganeni zakho ezinye ingane namhlanje seyiqedile ukufunda isikole ezinye zazo ziyasebenza kube uNkulunkulu nalaba abazalwa ngokuhlengula ababazi nabazali baba akazi ukuthi ubaba ongwakuphi umama uchaza istory angazi kwenzakalani kodwa phakathi kwalezo zimo ukuthi wena watholakala emahlathini wena watholakala kuphi uNkulunkulu waba uNkulunkulu wakuhola kwaza kwaba namhlanje enhlizweni yakho noma ngathi ubonga amadlozi noma ngathi ubonga abadala noma ngathi ubonga abaphezulu nokuthi baphansi kodwa kukhona into eyithi ukube isandla sikaJehova sasingekho phezu kwethu ngaba ngisaphefumula namhlanje ngoba ziningi izinto ezavuka endleleni ezazimelene nempilo yakho kodwa uNkulunkulu waba uNkulunkulu. uNkulunkulu utshela uIsrayeli kuncwadi kaDeuteronomy uthi kubona maye banikeza iwarning uthi masenifikile ezweni lesethembiso ngoba khona ezweni lesethembiso niyofika uthi masenifikile ezweni lesethembiso makungabikho umuntu phakathi kwenu uma senidlondlobele senineyinkomo nifuyile ninamakhosikazi nineyingane wakho wabanikeza leyo warning ngibangakafiki sizwe sakwaIsrayeli ezweni laseGibhithe wathi oyishaya isifuba othi nginalezi izinto enginazo ngenxa yamandla ami. Sabantwana bakaNkulunkulu namhlanje uNkulunkulu wababusisa abayishaya isifuba ngenxa yemfundo yabo abangasamvezi ukuthi hayi bafethu ukuthi anazi mina evarsity ngakho engadonsa nzima ukuthi anazi nibona namhlanje ngoba
ngakhe ngahlupheka empilweni kodwa uNkulunkulu waba uNkulunkulu nama ngazi ukuthi ngisurvive kanje bafethu asinazi isizathu sokungambongi uSimakade. That's why namhlanje ebusuku sithi eBenezar uSimakade uhambe nathi kuze kube namhlanje usuhole from day 1 up until today usase uNkulunkulu. Basishile abantu ehlala lo uNkulunkulu wavela kuHagar noIshmael ehlane emlahlile uyise uAbraham wavela umama esayilahlile indodana wathi izofela kuthi wavela uNkulunkulu waveza umthombo wamanzi eogwadule edesert waba uNkulunkulu simbone kithi. Baningi abantu abathulayo ekuhambeni kwendlela uNkulunkulu wakhetha ukuvusa amagwababa. Thina sanikezwe indawo zokulala ngabantu esingabazi, sathenjwa abantu esingazalwa nabo, bekhona abantu bomndeni basirejecta. Vele sasibalelwe ukuthi soba abanye abantu ababizwa ukuthi behlulwe impilo, sasibalelwe ukuthi siyokhategorizwa njengezehluleki. Kwanqaba uNkulunkulu sibone yena ehamba nathi kuze kube namhlanje ebusuku. Sebeqhelile abantu besidedelile izithembu zethu, kuhlekiswe ngathi ukuthi ayikho into ekwenzeka ngayo. Waba uNkulunkulu, waba uNkulunkulu. Baningi osesibethu la abarejectwa umhlaba ekhulelwe, warejectwa ibandla, warejectwa abazalwane, warejectwa everyone. Nalaba abantu abebeminayo wayebathemba ukuthi bazomana mhle ekhulelwe bathi gede bamkhiphe ekhaya. Wakhala isibibithwana, wakhala waze wabonga. uNkulunkulu waba uNkulunkulu kuye. Okubuhlungu kakhulu ukuthi nalezi ingane masenizele uyichazela ukuthi ingane yami I have sacrificed a lot ngenxa yakho. Vele behlonga ndlebe edunyelwa ikhanda ngazi ingane yami ngilanga ngikhona ngisacrifice everything. Uyiwena umphumela we-rejection. I've been rejected because of you. Baningi osisibethu abarejectwa umndeni, abanye osisibethu bagcina balalana noma ubani ukuze bakwazi ukusurvive naso kulezo zimo zokuhambelana ngenxa yesimo sempilo. uNkulunkulu waba uNkulunkulu wamhlenga wahamba naye. Abanye bethu osisibethu abekho proud ngezolo labo ngezimo zempilo abahlangabezana nazo ngenxa yokulahlwa, ngenxa yokurejectwa, ngenxa yokusala umuntu wezokholelwa kuye. Kodwa nakuzo lezo zimo eyedwa esedesert ekhala inyembezi kungekho ozomduduza, kungekho ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uthini. Bekhona abazalwane bekhuluma ngelimi eyedwa esehlala. uNkulunkulu waba uNkulunkulu. Asinaso isizathu esingathi asikwazi ukumbonga uNkulunkulu, asikho. Njengoba ngikhuluma umoya ongcwele ukukhumbuza uthi uyakhumbula wena wawukuphi wenzanga. Wavela uNkulunkulu kumnyama kuthethu. Nawu ubone ukuthi impilo mina ngiyobalwa ngiyokhategorizwa njengezehluleke empilweni. uNkulunkulu waba uNkulunkulu. Ncwadi yamaHubo 1:24 ifunde. Ngabonga uJehova ungavumanga sibe impango yamazinyo abakavumanga uSimakade. Nonyawo lwethu akalifumanga lishelela. Maningi amatrap ayebekiwe, ugibe sasibekelwe lona, olunye sagcina lingafikanga kithi. Abanye basikhandela uzungu kuthiwa sokwenza ukuthi once enza ukuthi kuyokwenza ukuthi kwangenzeka futhi singazi. Sazingelwe silele, sazingelwe sivukile, sazingelwe emsebenzini, sazingelwe emphakathini. Sakhandela uzungu nasemasontweni, sakhandela uzungu nabantu esasibathemba. Abanye sasiphila kanye nabo kwayibona abahamacamera okuthatha information bofida abantu abangasifuni. Kodwa uNkulunkulu waba uNkulunkulu. Simakade waba uSimakade. Sonke sibabaze njalo umusa ukuthi nama ngazi uNkulunkulu ukuthi uphunyuke kanjani, kodwa siyabonga, sibonga isandla sakho. Uthi ubhala esandleni sikaNkulunkulu khona amandla negunya. Uthi abathandwa uNkulunkulu basentendeni esandla sakhe akekho namandla ukubemuka. Kuyiqiniso ukuthi sesikuDisemba manje asinazo izinto eziphathekayo nathi singayiveza. Abanye babuyela emakhaya bokhomba inkomo abayisebenzile, abanye babuyela emakhaya bokhomba izindlu abazakhile. Thina sinathi siyokuya khona siyokhomba impilo ukuthi thina singama result yokusizwa uSimakade ebudeni bendlela. Akuyanga ngamandla nangokuhlanipha kwethu. Abanye bethu bayasebenza banayo nama qualification. uNkulunkulu wabavulela upotsho womusa ubafaka endaweni babangadeserve ukuba kuzo. uNkulunkulu abanye babafikise endaweni bebengacabanga ukuthi bofika kuzona. Kodwa ibhadi elikhona kubantu abasindisiwe ukuthi
esigabeni ukuthi bobonga uNkulunkulu empilweni zabo bahamba bophakamisa amadlozi baphakamisa amadoda athizeni ephakamisa abantu abathile abonga izintambo abonga izithixo thina sibonga uJehova ukuthi ube uJehova kuze kube namhlanje kabonga uJehova kavumanga uNkulunkulu kavumanga mshado yabanye ngabe yaphela from day 1 Satan wathumela amasilaya queen azobhidliza imshado uNkulunkulu wakuvusela izalukazi ezakuthwala ngomthandazo uNkulunkulu waba uNkulunkulu kuwe wayihlonipha inyembezi zakho khala ubusuku nemini ubona ukuthi awunalo emuva awunalo phambili mshado wakho uxeka ujikela na yindoda futhi nawe ubona ukuthi la lo ngelingi la ngizongibulala uNkulunkulu waba uNkulunkulu kunabanye ababonga umshado wawuhleli kamnandi kodwa bazi inqinamba nezinselele khona abalazi iKenana kodwa bayazi indlela ebheke khona ukuthi indlela ebheke eKenana kwenzeka amanzi angabibikho indlela ebheke eKenana kwenzeka imani engabibikho indlela ebheke eKenana kunezintaba kunolwandle olubomvu kunenyoka khona bangakwazi lokho abacelebrate manje ukuthi siyakubona ukuthi hey uyavutha namhlanje siyakubona indoda yakho kuphethe kahle ubuye batshotha njoba ubone eKenana nje kunohambo elisuka eligudla iJericho esahamba kulona lahambo koGilgal sizofika la asila sikhona ngoba savumbuka la kunala suka khona ngoba usibona sila sibonga usimakade ukuthi kulawa mathafu sibonga uNkulunkulu ukuthi kulezo intaba uNkulunkulu ube uNkulunkulu kuze kube namhlanje kunabantu ababonga uPawulu kodwa bazi indlela yakhanda uPawulu Ebeneza Nkosi uhambe nathi kuze kube namhlanje thina sibonga usuku losimakade uminathi nezikhathi zokwahluleka kwethu wamanathi nangezikhathi zobuthakathaka kaningi uNkulunkulu asenzela umusa sihamba siyojola sibuya nezingane sathi siyaxolisa kuba ngathi kuyahamba kwaNkulunkulu abuya sethemba saphinda sabuyela wangasibulala uNkulunkulu wasibekezelela kulawo manyala saphila kuwo saze sa enjoy ukuphila emanyaleni saba amagundana sesontweni kungekho saziyo sicula siba abantu bebabaza umusa kodwa thina sibhubhuhle esonweni uNkulunkulu waba uNkulunkulu wasifihla ngomusa wakhe kwangambuleka ubuthakathaka sasiphila ngaphansi kwabo sasivela kubantu sinconywa kodwa benisazi ukuthi siphile emanyaleni waba uNkulunkulu nakuleso sikhathi wangabambula ubuze bethu kuze kube namhlanje kabonga uJehova ongavumanga asinaso isizathu sokungambongi uNkulunkulu kuyiqiniso ukuthi abanye bobonga amadlozini kuyiqiniso ukuthi abantu bobonga ezintweni eziphatheka thina sibonga uNkulunkulu mawuvuka ekuseni uvula amehlo bonga uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu ngangubani mina ungibekezelela kuze kube namhlanje lelinye ilanga kwakhe ngoba nendoda ecela ukufa yayingacela ukufa ngoba sakufika isikhathi sokufa yayibuka izingqinamba zempilo abanye bethu sake sazama nokuyibulala ebudeni bendlela sifuna ukuyibulalela ukuthi sicabanga ukuthi sasiphelekezela abantu emhlabeni thina sibalelwe njengabantu abadeserve ukuphila sasibuka konke kumile empilweni nje kungekho nokunyakazana nokukodwa sake sakufisa ukufa sake sakulangazelela sabona ukufa kuyi-option kodwa uNkulunkulu wanqaba nathi waba uNkulunkulu kuze kube namhlanje that's why sinathi sizathu akekho umunye uNkulunkulu singambonga abanye babonga amahasha abanye babonga izithixo abanye babonga izintambo abanye babonga amadlozi akubo kodwa thina sibonga uNkulunkulu ukuthi nezikhathi zokwahluleka kwethu nezikhathi zokuba phansi kwethu waba uNkulunkulu kithi waba uNkulunkulu nakulezo ikhadi la khona sithi impilo i-useless isilaziphelekezela abanye abantu waba uNkulunkulu that's why namhlanje sibonga yena ukuthi ube uNkulunkulu ehlala uNkulunkulu namhlanje Ebeneza Nkosi uhambe nathi kuze kube namhlanje ibhade lenziwa abantu wathi uNkulunkulu etshela uIsrayeli athi mase nifikile ezweni lasethembiso eyiKenana kunezinto ezimbalwa okumele niyigade number 1 ukuthi ningawashada amakhosikazi akhona abantu besifazane bakhona ningabathathi number 2 bulalana izitha ezisele bese occupy leyo ndawo ezobisela beyenu number 3 ningayinqomi nisha isifuba nithi izinto enazo niyithole ngamandla enu bathi befike eKenana uIsrael wakhohlwa yonke into ngoba wabatshela ethi kubona ngoba uma nake nangakwenza lokho engintshela khona ngiyovuse enye inkosi ngiyinikeza amandla becabanga ukuthi yadlala uNkulunkulu wanikeza inkosi yaseBhabhiloni amandla
yabuya yabathumba. Bahlala 420 years eKenana eGibhite, bahlala bahamba 40 years in the wilderness, baphinde bohlala another 70 years eBabylon ngenxa kungezwa. Ngoba baningi abantu namhlanje ngaba boyobonga uNkulunkulu kulo December boba bathi ngeke ngikhonza Nkosi yami kulo December, ngifuna ukuya ekhaya. Uyazi ukuthi kuyokwenza imisebenzi, uyena uyothenga inkomo ukuthi kuyovulwa amatshe, kwakwambula amatshe. uNkulunkulu wamnikeza umsebenzi, uNkulunkulu wamtakula, uNkulunkulu wamfundisayo. Kodwa kunokuthi ayobonga endaweni yokubonga uyohamba uyothenga inkomo kwakwambula amatshe omkhulu. Wabawonisha athi ningayenza into ephambene nami manifika ezweni lesethembiso, ngoba mana ke nafika nayenza imikhuba yenu ngiyivusa enye inkosi yoba namandla phekweni ukunithumba. And for that reason ke inkosi yaseBabylon eyanikezwa amandla yathumba uIsrael wehlala eBabylon another 70 years. In other words, it's 420 eGibhite, another 40 years in the wilderness, 70 years eBabylon ngokungezwa. Baningi namhlanje siyababona baselebrate ngotshwala. Abanye abazalwane babo beqala kulo December ukuphuza ekubeni bobonga uNkulunkulu. Abanye sasikhonza nabo sitandaza kanye nabo. uNkulunkulu wabenzela umusa, wabanikeza imishado, wabanikeza izindlo, wababusa ngezingane, wabanikeza imisebenzi. Boba baphuza utshwala bahambela kude, bathi imoto zabo ifuna ukugibela abazalwane bayaxhaphazana. Lezi zinto bayithole khona enkosini. Asinasi isizathu. Ngambonga uNkulunkulu. Washo uJob athi uNkulunkulu uyaphana futhi uyathatha methanda. Cela ukukhumbuza ngane ukuthi kulo December yonke into uyiachievile empilweni. Ngosuku olulodwa nje ungavuka unganakho konke okunakho. Ngiyakhumbula nje uhlala ukwazi lokho onakho namhla, everything that you have, everything unayo empilweni. Ungavuka nje kusasa ekseni, uthi imali zakho zonke efrizile, uthi umyeni wakho ushonile, ngane zakho ziyagula sesibhedlela. Tshela iqiniso ngimile nguKristu. Lokho onakho namhlanje kungashabalala ngamasekondwa awusenalutho. Kwake kwenza ke indoda ukuthiwa uJob igama la lithi iBhayibheli, wathi esehleli kwafika umbiko. Job njengoba sikhuluma usenazo izingane. Wathi saginya amathi ehlala phansi bathi into okuthiwa imfuyo awunayo. Wathi yachaza lithi iBhayibheli uJob wathi vele wayengiphila uSimakade. Mase decide ukuthatha alibonga igama lakhe. Zokukhumbuza la kulo December sinazo izizathu ngambonga uSimakade. Bakhona abazalwane bayocela ukuphuza utshwala kulo December. Lo msebenzi abawucela enkosini wabanikeza bobe becelebrate ematshwaleni kulo December. Abanye wabatakula uNkulunkulu emanyaleni, wabanikeza impilo, wabaqoqa, wabaklina. Kulo December bobe babiyela abalanda izikimi zabo bophuza utshwala. Ekubeni kunokuthi bayobonga uNkulunkulu ukuthi babo uhambe nathi kuze kube namhlanje. NgoDecember 31 thina abanye bethu soba sikhaliswa ukuthi Nkosi ubone ini into enyenza ungivumela ngene ku2026 ngoba bakhona bebengcono kunami. Kodwa abanye bethu babashaya amacricket baphuza utshwala. Banye bayofela khona emanyaleni bayo esikhundleni sokuyobonga uNkulunkulu ngoba nakho kufika. Kodwa bafowethu sanibonani, uIsrael wadakwa umbuso omhla efikile ngoba kuyingozi ukufika kanti awukhulile. Kuyingozi ukufika. Kuyingozi ukufika kanti awukhulile. Bake bafika abanye sasithandaza kanye nabo. Fika kwabo kwabadakiswa ukuthi bona basakwazi ukuyothandaza emkhukhwini ngeke salunga gas it don't have improvement. Kusho yena lo wasidonsa kanye naye la simbashi inyawo sinemkenke siyothandaza. uNkulunkulu wamkhumbula usesikhategories njengabantu abanga improvile empilweni. Kuyenzeka mawufika udakwa ukuthi usewufikile. Sibabonile omama abaningi esasikhonza kanye nabo yonke into right banethi bashada. Athi mina ngisakwazi ukuhamba nemagenge, mina ngisona umuntu ongashadile. Ubona usefikile udakwe ukufika ngoba kuyingozi nakhona ukufika. Kuyingozi ukufika. Sibamezela lokho namhlanje ebusuku sithi eBenes uSimakade uhambe nathi kuze kube namhlanje. Uke washo uDavid athi kuba uJehova bengenathi lapha abantu besivukela ngaba sebasiginye ukuvukeni ekuvutheni kolaka lwabo. Wengasho ngoba webuka amacricket, webuka impilo yakhe ezinge. uDavid wazalwa eAlbini. uDavid mezalwe eAlbini wathola irejection yokulahla ekhaya kubo, walahlwa abafowabo. Wahamba uthi akahamba yolisa izimvu. Lapha elusa khona izimvu kuthiwa uJesu uyise
wamthuma endaweni la khona wayeyazi ukuthi kunezilwane ngenhloso ukuthi ayofela khona uDavida ngoba kwakunomlando omude so wengamukele irejection uyithole ekhaya ezalwa Thome bhalincwadi yamahubo 23 le wena nje ubuyicula nje yena wayengayiculi kuyincwadi yasesikoleni wayicula ebuka imprathu uJehova ungumalusi wami wayebuka elusiwe ebona yena elusi izimvu kodwa uNkulunkulu elusa yena Ebeneza Nkosi wambe nathi ukuze kube namhlanje khona basi reject abacanda ngeke sibe lutho khona abasi reject abacabanga ukuthi ngeke sibe lutho empilweni khona basibalela iminyaka khona basidwebela amaplan ukuthi bayofa wanqaba nathi uNkulunkulu asinazi into eziphathekayo kuyiqiniso kodwa sibonga umphefumulo wethu ulondile uSimakade kuze kube namhlanje hayi ofwethu kuze kube namhlanje and for that reason ke asinasi sizathu ukuthi kukhona izinto esingayive ngeke siphuza utshwala sikhandana namabras siphuza utshwala lutho soba sibonga inkosi bathi kwenze njalo yenza njalo inkosi emhleni eyangibheka ngaye asusa uhlazo lwami kubantu soba sibabaza umusa uNkulunkulu lesithwaleni nakulonyaka ayikho into esiyoyikhuluma masitshela abantu bathi kwenze njalo uNkulunkulu umenga kimi athi uma emenga kethu ubani yomelana nathi sibona uNkulunkulu abantu basirejectile wasigona kuze kube namhlanje akubanga uhlonipha nangemfundo awushadanga ngoba womuhle kodwa uNkulunkulu wakuthwala sewusele wedwa wakuthwala sewugula wakuthwala uNkulunkulu umhlaba uya kwadokotela bathi uya HIV positive uyofa wakuthwala awugcinwanga amapilisi awugcinwanga imjovo Simakade umenga kuwe ngoba lesi sifo ezikuphethe abanye abaphila ngisho neviki wena kwenzakaleni ugcina ukugcinile uSimakade ngoba uNkulunkulu unawo amandla wokuthatha amandla esifa shigama laso nawe wazi ukuthi uphila kanjani kodwa uNkulunkulu umile ngakuwe ukulonde kuze kube namhlanje ngabonga uJehova ngavumanga kube sibe impanga emazinyo abo akavumanga ngisho nezifo mhla zihlasela uNkulunkulu waba uNkulunkulu naseyifeli basoloko bebabazile bathi uzofa kwake kwenzeka kuPaul lithi iBhayibheli walunywa inyoka ithi iBhayibheli wayithintitela phezu komlilo ababekhona bembhekele bathi uzofa manje lutho kuthiwa waphila njani baze bambiza ngomthakathi baningi abantu ababesibekele ulayeni ukuthi ngeke adabule kuthiwa hayi sizwile ukuthi uyagula uzohamba manje lutho Simakade wama ngakithi wayiveze uNkulunkulu ophilayo athi umbhalo wabahubo 1:11 athi akabonga ukuthi athi uNkulunkulu wabonakalisa ukwethembeka kwakhe ngokuthatha izwe labazizwe walenza laba yifa labantwana kaIsrayeli lithi umsebenzi yakhe umusa nobukhosi nenkazimulo akodwa bafethu uJehova umingakithi kuze kube namhlanje mengakithi uSimakade Soko sibabazile uNkulunkulu wasihola esalokho eholile banye bayathola ingane bangazi bazoyifundisa kanjani uNkulunkulu wabafundisana zona abanye basala bebodwa kushona umndeni wonke athi bathi siyokunakekela bangaphinda balibhada uNkulunkulu waba uyise kubo Ebeneza Simakade uhambe nathi kuze kube men zonke ezempilo ngoba uNkulunkulu baningi abasithembisa izinto ezinkulu abaphindanga sababona kodwa uNkulunkulu nala kwathula khona abantu bakhe bathula abantu uNkulunkulu wathumela amagwaba bempilweni zethu baningi abebesithembisile izinto zokuphila empilweni ebudeni bendlela badecide ukuthula uNkulunkulu wayivusela amagwaba ebudeni bendlela nalamagwaba bengekho wakhe wayivela yena uNkulunkulu azovusa eliyelele elangazelela ukufa lithi iBhayibheli waqhamuka ephethe amaqabelo engwane kanye namazwi wathi uvuka ngoba uyayizela uSimakade umenakekela umuntu wasembonile empilweni zethu wasebenzisana nabantu abebengathandi ukusetshenziswa wasebenzisana namatshe ayengafuni thina siwufakazi uSimakade uyamhola umuntu Ebeneza Nkosi abonga uSimakade asinazi unani sinomusa uNkulunkulu siholile kuze kube namhlanje usifundisa nokukhuluma sifundisa nokuyiphatha ontanga bethu abadabulanga kule mpilo esuka kuyona
baningi abebeyigebengu basala enkundleni kodwa uNkulunkulu waphunyuka kanye nathi. Baningi abebebhisi ngemjolo babulawela khona emjolweni bafakela upoison sasibhukuda khona emjolweni saphunyuka sabuya sishelele njengensipho esandleni mayigcwele amanzi. Simakade wasishelelisa sabuya siphila ukuthi kwenzakala nathi asazi. Simakade emingakithi eqaba nathi soloke egolosi athi hayi lo bathi bayakushaba abanye badubuleka athi kodwa umphefumulo wakhe awuyindawo. Asinasi isizathu ungambonga uSimakade. Sinasi isizathu. Thina sofakazi. uNkulunkulu wethu emuhle. Abanye oza kwethu la bathi beqala uhlonipha abazali babo bese ngasesebenzi. Thina siyayazi imisi umama wakhona wayesebenza emakhishini baba khona hamba ecenta imizi ukuze izingane zikwazi ukulala idlile. uNkulunkulu wayithwala lezo izingane ezalwa lapha kwaNdlwane la kunetha khona zafunda zaqeda isikole izona ezashintsha amakhaya ezalwa. Ngiyantshela mina ngiyamazi uNkulunkulu mina ngiyamazi ehamba nomuntu ayikhandela yena umuntu wakhe. Ngekho umuntu kuhlushekwa kulalwa phansi kubasela khona la kuphekwa khona la balala khona la ubaba khona ingane. Ngiyayazi leyo mizi. uNkulunkulu ama nezingane ezilahliwe ngathi azinazi ihlobo. uNkulunkulu waba uNkulunkulu kuzona. Ebeneza Nkosi. Funa ukukhumbuza nawe yoba udlisa mbani likaPondo nje khona abalambayo wenza ngathi awubazi uNkulunkulu uyobathwala. Uyathwalana uSimakade. Akekho umuntu okayikuphumelela ngenxa ukuthi wena uvala umthombo ukuphila. Ngeke sakwenza ngiyakutshela. Usayithi ukuthi ngeke ngibondle ngifuna ubakhipha insangu la vele ziyagula lengane zikabhuti ngifuna ngeke zibe lutho. Ngiyakutshela uNkulunkulu yamenza umuntu abe utho. Wake kwalimala omunye umfana ethi uMefibhoshethi ezalwa uJonathan umzukulu kaSawuli. Kuthiwa walimala ke kwakunempi. Makunempi unene waye esize emzini kaSawuli wamqukula uMefibhoshethi egijima kanye naye ngenhloso yokumsiza kanti uzoshelela uMefibhoshethi wakhubazeka inyawo. Bathi sebeshonile abazali bakhe uMefibhoshethi lithi iBhayibheli wathathwa wayiswa a place of no return, a place of no hope okwakuthiwa kuseLodibar wayohlala khona. Kanti uNkulunkulu womusa uyakwazi ukulandelela nasegodini zobumnyama la uhlale khona kunuka khona ukuthiwa mina nani siyofela la. uNkulunkulu wavusa uDavida simuzwa ethi ukhona yinosele emkaSawuli ngamenzela umusa ngenxa kaJona. Walandwa khona eLodibar a place of no return. Mawuye khona ulindele ukuyofela khona welinda usuku lokufa. Umusa wamlanda khona wayomthintita wabuya naye kwaze umhlalisa etafuleni. Lithi iBhayibheli kwabuya ngisho nezinto ezazithathiwe zikayise nomkhulu wakhe uSawuli. Amazi uNkulunkulu. uNkulunkulu thina wasilonda. So ufakazi zihamba ngeenyawo siyamazi uNkulunkulu. Kube kwakuya ngesitha namadimoni nezingane zakhe ezaziseduze kwethu ngabampilo esayindawo manje. Kunabantu esasizwana nabo ngenhloso ukuthi bebethagete ukuthi sohlala siphaphathe empilweni zabo. Bathi bebona uNkulunkulu esithinta lapha ya uNkulunkulu wathintitha impilo yethu asibeka kwenye indawo saba izitha ke kwabantu abathile ngoba uNkulunkulu ezulwini phezulu emhlabeni ngaphansi komhlaba. Ebeneza Simakade hambe nathi ukuze kube namhlanje. Thina siyakhumbula indlela sakhula ngayo. Thina sakhulela emzini yabantu ukuze silala sidlile. Ngenxa yobude bendlela sitholanga nethuba lokuthi siyobona umbhobho esikolweni. Sasihlopheka nezingane zakithi. Yakhumbula khona umfana wangakithi wayekhona evamsa wayekhona esemdala wayelanda usisi wami ekhaya ngenkane ayolala naye. Vela sasingekho wayengekho umuntu wayezosikhulumela. Mina ngangivumile ukuthi ngiyoba useless. Ngangakaze ngikholwe empilweni ngiyogqoka isiqathulo. uNkulunkulu oba uNkulunkulu. Siyofaka siyamaze hamba kanye nathi. Kuyiqiniso ukuthi sibonge izinto engafani. Thina abanye bethu sibonga indawo yokulala ngoba sikaze sabanayo.
Tikithi ukuba nokulala kwi-achievement ngoba wena ubonga okwinthina ukuba nendawo yokulala i-achievement. NgoDisemba sasihamba emzini abantu sihamba siphaphatha. Ma ikhona into engakaze yangayiphupha empilweni ngangacabanga empilweni yami ukuthi ngiyokhe ngiqoka isicathulo. Ngangacabanga. uNkulunkulu waba uNkulunkulu. Asisho ukuthi sikubambile kodwa siyakhohlwa ngosemuva silulela kuphambili. Thina siyamazi uNkulunkulu. Njengoba sikhuluma nje. Abanye benu balala ezibhedlela kwathi uyofela khona uNkulunkulu wakuthintita wabuya. Ibhadi lakho uthi wase ubuyile wasewafuwa wabonga amadlozi unokubonga lo owakutakulayo. Ngabonga uJehova ungavumanga sibe impanga amazinyo. Uthi uDavida lapha ku verse number 8 uthi sasisogibela. Kwakune trap esasibekelwe kuyona. Into ayenza uNkulunkulu wasikhipha kulona ugibe. Waqeda waliphula ugibe ukuthi saphinge singene kuyona. Ebeneza Nkosi simakade uhambe nathi kuze kube namhlanje. Simbonile ebudeni bendlela sibonga uNkulunkulu asisiza. Baningi abangasitshela namhlanje ukuthi mina ngakhe ngadlengulwa abafana bathi bazongibulala. Bagcina ngokundlengula bangigcinela impilo yami. Baningi abantu ethi ngakhandela uzunge emsebenzini kodwa ngizoxoshwa angazi kwayenzakala ini. Ngahamba izinkantolo angazi kwenzakala. Baningi abanye bathengelwa izinkabi ukuthi bebulawa kodwa bazi nabo ukuthi baphila. Bafowethu akabonga uSimakade ongavumanga. Lithi iBhayibheli asikho isikhali silolela abangcwele bakaNkulunkulu esiyophumelela. Nalo lonke ulimi lesivukela liyokwahlulela. Lithi iBhayibheli lokhu kuyifa lezinceku zikaNkulunkulu ngoba ukulunga kwabo kuvela kuye. Thina siwofakazi kuze kube namhla silekelelwa uyena. Nakhona la ko TikTok sinazo izitha ezavuka zazingela ukuphila kwethu abahlangane ngamagama ethu kodwa uNkulunkulu esiloko emile emingakithi ngoba siyaphila singabe inkosi ngoba siyafa singabe inkosi wabafela bonke ukuthi abaphila bangabasayiphilela bona kodwa baphilela yena wabafelayo. Akabonga uSimakade sigcinwe uye silondolozwa uye ebudeni benhle ufundisa neminwe yethu ukulwa usifundisa nokukhuluma usifundisa nokuyiphatha usifundisa nohlobo lwabantu sisondeze duze kwabo wakufundisa nawe uhlobo lwendoda kumele uyishade wakufundisa uhlobo lonkosikazi kumele umuntu. Akabonga uSimakade uNkulunkulu usihole wasilonda waze wasigcina nakithi ebuthathakeni bethu. Emveni kwedivorce kwakuthiwa wena uzofa. Emveni kwedivorce umhla ikulahla indoda kwathi uyoba useless. uNkulunkulu wakunqaka waba uNkulunkulu endleleni yakho uSimakade. uSimakade waba uSimakade endleleni yakho. Ngabonga sanibonana. Ngabonga uSimakade ongavumanga sibe impango yamazinyo akho. uNkulunkulu be uNkulunkulu ebudeni bendlela wahamba kanye nathi ensukwini zokuphila kwethu. Ube uNkulunkulu. That's why sinathi sizathu ungambongi. Sanibonani bafowethu lokho ebusuku esisho khona. Sisho lokho ebusuku nganza kwethu kodwa ngiyafisa ngisithi ababili abathi asibonga uNkulunkulu. Abanye bethu asinazi izinto eziphathekayo. Abanye bethu asinazi izinto esingayiveza. Kodwa kuba yisho ukuthi kulo December uyophuzana notshwala. Kuba yisho ukuthi kulo December uyoqala ukujola. Kuba yisho ukuthi kulo December uyoqala imkhuba. Indlela uSimakade yobombonga ngayo. Kodwa bakhona abantu abazi ukuthi ukuphila kwethu, hamba kwethu, everything about us yakhelwe phezu kwesisekelo sokukholwa enoKristu yena waselekelela wasihola kuze kube namhlanje. Ebeneza uNkulunkulu hambe nathi kuze kube namhlanje. Sofakazi thina ebudeni bendlela sofakazi. Sake salamba abanye bethu. Sake sa reject rejection sayazi. Sa reject abantu sasingacabanga ukuthi bokho bese reject ebudeni bendlela. Sake sabizwa amasela. Ngiyakhumbula mina ekhaya ngake ngakuthiwa ngatshontsha imali. Ingane kabhuti wami yathi ngatshontsha imali kanti imali ethathwe ingane encane yayifake ekhikhini. Le nto leya uNkulunkulu ngenza ngikhohlwe ngikhumbula amazwi
akhulunywe ngani kabhuti wami ethiwa siyakondla la siyakufida ukudla uphinda uyasitshontshela. uNkulunkulu yokwenza ngukhohlwe lokuthi ngabizwa ngesela ngoba ngiyondliwa angikwazi ukuyithengela ukudla. uNkulunkulu oba uNkulunkulu empilweni yami. Rejection thina siyayazi. Ubhuti wami wangixosha emzini wakhe ebusuku wathi uphuma uphela la. Wathi indoda nendoda iyayiphandela. Ngahamba ngohlala emzini abantu ngangikhana namanzi ukuze ngikwazi ukulala ngidlile. Ngiyamazi uNkulunkulu. Abanye bambona emotweni, abanye bambona emsebenzini, mina ngambona ngilonda. Ngihamba ngiyonoka komngane wami ebusuku ngabona nithi cela ukulala. Ngalala lapha ebusuku ngathi ngivuka ekseni ngayocela umsebenzi komunye ubaba siyoplaster wanginikeza u200 ngahamba kwakuno one room okhona lapha kule ndawo sahlala kuyona ngayocela ukuhlala bangihlalisa lo 200 lo it was then 2003 2004 ngahamba ngiyothenga istofu prima stofu ngayothenga zonke izinto ngahlala lapho kwabhedwa ukuthi umsebenzi awukho ama-piece job lawo umuntu akana nayo qualification. Omunye wabafana wemngane wami wengicelela ekhaya kubo mina abafowethu abaright abasebenza kahle abaright abafowethu esizalwa nabo nobaba amakhosikazi abangamfuni. Yakhumbula omunye ubhuti wami ngangithi mangiyakhona ngiyovakasha uney'ngane zamantombazana kwakuyimina kumele ngiwashe izitsha ngoba manje ngincenga iparish. Thina siyamazi uNkulunkulu uNkulunkulu futhi ngiyacabanga ukuthi nonkosikazi wabhuti wami wayezeyitshela ukuthi lento liyoba useless iziyofa. uNkulunkulu waba uNkulunkulu asisho khona ukuthi sibabalela isono kodwa silekelela nawe ngoba bakhona abantu abathitha ngaleyo ndlela ngoba uhleli kahle nezingane zakho. uNkulunkulu angeke atifuna ipermission yakho yokwenza abanye abantu babe impumelelo. Uyoba uNkulunkulu nasempilweni zabo. Wena udecide ukuba reject empilweni ukuthi bangatholi lutho. Udecide ukuthi ingane zikasisi wakhe zikasusi wakhe noma ingane zikabantu zingafundiswa wena uyonakekela ingane zakho. And by so doing ubaphushela kude ubanikeza ithuba lokuthi uNkulunkulu abaqoqe. Siyayibonga irejection yasenza samazi ngconywana uNkulunkulu. Siyakubonga ukurejectwa uNkulunkulu wamanga bathi besiphusha uNkulunkulu wasinqaka. That's why nasekuhambeni kwethu nasekuphileni kwethu akekho oyophakamisa ofuna ukunikezwa udumo ngathi ngoba sakhe sarejectwa uNkulunkulu waba uNkulunkulu kithi. That's why sibonga yena singenazo izinto eziphatheka asinazo isizathu. Mina nginazo isizathu ukuthi ngangeke ukukholwa. Angiyiphuphi ngasakholwa. Ngamana ngihamba ngamadolo mangithi nyawa ngiwele khona la. Ngoba ezweni ngakhe ngarejectwa. Ezweni ngake ngaba isigebengu. Isigebengu esitshontsha ukudla, sinemndeni, sinabafowabo abasebenza kahle yonke into right. Kodwa kuthiwa sikufune la. Kwaba lelo thuba uNkulunkulu wamanga. That's why mina ngibonga uNkulunkulu ukuthi waba uNkulunkulu ey'nsukwini zokuphila kwawo. Baningi abanye bethu esibhekana nezimo ezifanayo. Abanye bathi baya ama-university bayofunda. Bafika lapha lo wayemthembisa uzomfundisa athi asayingeni. Kwathi sathi ukuthi akayeke isikole afuna umsebenzi. uNkulunkulu waba uNkulunkulu. Khona eBhayibhelini lokho waxoshwa abafowabo. Bathi akahambe ngoba uzalwa isifebe. iBhayibheli wathi ngelinye ilanga bahlaselwa bamlanda. Bathi sicela ubuye siyoba ngaphansi kwakho. uNkulunkulu ezulwini phezulu emhlabeni ngaphansi komhlaba. Simemezela lokho bonke abantwana bakaNkulunkulu ey'nsukwini zokuphila. Asikhulumele thina kuphela esithi sibonga uNkulunkulu ukuthi wasinikeza ukuphila kodwa si-advise nawe ngoba uphila kahle nje ukuthi laba bantu abarejectayo ubayenza ukuthi uNkulunkulu abanqake ngoba vele udumo egcineni kumele liye kuyena. Akabonga uJehova ongavumanga ukuthi besibe impango yamazinyo abo. Ume ngakithi angekhazi ukuswela. Ume ngakithi nangekhazi ukudinga. Mina bafowethu ngicela ukugcina ngalokho. Angifuni ukuyibhekisa kimi kodwa this is a piece of advice for everyone. I know people. Mina ngazi abantu. Some of them angawutshothi bani ngiyamazi lo nginenamba yabantu abadumile. I know people. Especially abefundisi nama-artists. I know people. Ngazi abantu. Some of them abanemali. Hayi amasenti abanemali.
but angikaze empilweni yami nganenhlathi bonke abantu engibazi angisho ukumazela kude esazanayo akaze yaba nenhlanhla la khona ethi let me help you and ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wangabe bikho umuntu wathi sathi kwenza lokho ukuze kungabikho umuntu oyibongayo makuthiwa kwenzakala kanjani uNkulunkulu mina bafowethu Ebenezer uNkulunkulu ngiholile kuze kube namhlanje nazi ukuthi mina ngasindiswa 2006 mangisindiswa 2006 ngangakwazi ukubhala ngakwazi ukufunda kumiqiniso ngoChrist ngakwazi ukubhala ngakwazi ukufunda mina I was useless njengenja efanele ukufa angazi kwenzakalani kodwa ebudeni bendlela ngakubona ngikwazi ukufunda ngikwazi ukubhala akekho umuntu ongayishaya isifuba ngami uNkulunkulu wakwenza lokho ngongcwele ngitakule ebudeni bendlela uma kuthiwa siyadebate namhlanje singakwazi ukuxoxana noma ubani ukuthi angikho kule category ama debate singakwazi ukuxoxana noma ubani uNkulunkulu eminga kimi amethembo ngakimi nalo sezweni sila sikhona ngenxa yomusa wakhe siyazi amaculo othi angazi nami ngiphunyuke kanjani abanye bawaculela ubumnandi thina sibone kithi Nangakhe ngaba yiphara mina ngilala edrobheni siqukulana nama plastics lekelela abantu basinikeza o2 rand silala ngiyayazi leyo mpilo leyo ngangazi ukuthi uNkulunkulu khonto ayibekile ebudeni bendlela it's a piece of advice nakuwe othi awunayo imali yokunakekela ingane zakini awunayo imali yokunakekela ingane zikabhuti wakho kodwa unayo imali yokuthengana nama-iPhone unayo imali yokuphuma ama-vacation unayo imali yokwenzana noma yini urenovate izindlu wenza yonke kodwa imali ongenayo nje yokuthi kube nengane ongayakheli indlu it's a piece of advice uNkulunkulu uvamisile ukuyithintitha into ukuthiwa ngeke ibe ntshalo I'm telling you it's a piece of advice uvamisile ukukwenza lo simbone phambili ngokwenza ngeke ahluleka namhlanje uyokwenza nakulezo ingane siwofakazi bakhona abanye abawofakazi ukuthi ngiyamazi uNkulunkulu abanye bashonela oma babo uma wake kwabakhona istep mother sadecide savala umpompi bonke ukuthi asikho ingane ziyofunda la Ebenezer kabonga uSimakade ongavumanga sibe impango yamazinyo abo uNkulunkulu hambe nathi kuze kube namhlanje thina abanye baveza izinto eziphatheka siveza uJehova uyena osilekelelile kunezinto singayikhuluma sikhala inyembezi thina siyayazi rejection ngiyakhumbula ngakhe ngahlala ngathi ngiyohlala kulomuzi lapha ePitori sahlala khona kulowo mfana engicelela khona kwase kuba khona omunye usisi wayethi ucela ngiyomgadela emzini wakhe hamba ngohlala kulowo muzi one room nendawo lapha ePitori ngase abazi Winterfeld kunendawo lapho kuthiwa seKromkweli so sahlala khona ke ngihamba ngomgadela lo muzi lo sisi akunakudla ngomgadela ma nakho kuloku yokugada kuyangijabulisa ngoba nginendawo yokulala yabo ngahlala kulowa one room inyanga yonke ngidle isinkwa nesuit 8 khuluma iqiniso kuKristu inyanga yonke ngidla isinkwa nesuit 8 bekhona abazalwane nginabafowethu ngangikhonza ngaleso sikhathi kunebane ungekho nomzalwane wazi ukuthi wezwana udlani uhlalaphi wena inyanga yonke ngidle isuthi futhi nalesi sinkwa ngisidlaye ngoba nginemali kwakuthi makuse ekseni kumele ngicela u2 rand ihlanisa u6 rand bese u6 rand esosinkwa ufaka umoya nasi isinkwa lesengathi sidayiswe box ngiyosithenga ke bese ngithenga isuthi 8 ngizosidla kathathu ngosuku uNkulunkulu siyamazi thina simbona ngeemotweni tithi iBhayibheli maHubo 103 uIsrael uNkulunkulu wababonisa imangaliso kodwa kuMose wambonisa indlela zakhe emazi uNkulunkulu asimbona ngento enephatheka kodwa sambona silonda singazi siphila kanjani Ebenezer uSimakade usilekelelile asikafiki la kuyiwa khona kodwa sibonga ukuthi masibuke emuva la suka khona kuze kube la sikhona namhlanje sizwe uNkulunkulu akubanga uhlani phela ngokuqonda kwethu akubanga kanjalo banga njalo sisho njalo bafethu ebusuku namhlanje akungenena ke sixoxeni kancane ake sifakazeni ngafishanga sisizwe uSimakade sanibonana
Ebeneza kuningi singakhuluma ungaze ugcwale inyembezi emehlweni mathiwa siyafakaza lezinto uNkulunkulu asibonile asenzela zona. Kanibona kuyiqiniso ukuthi siyabuza ukuthi unani. We've got something izwe singanade, peace of mind. Kuyiqiniso mhlamba sinazo izinto eziphathekayo. Asisho ukuthi sehlala eSandton, cha sihlala khona eSandton, but we've got peace of mind. Kule ndawo emkhukhuni esihlala kuyona sithi sidla uphuthu namazambane, sinokuthula okundlula ukuqonda kwalelizwe. Lokho sinako singakuvezela abantu. Sinikeza ukuthula uSimakade. Singenazo izinto eziphathekayo. Wasinikeza ukuthula. Bafowethu uma ukuthi sofa singashadile kosala kwazeka ukuthi asimphika ngoNkulunkulu. Umoto angeke sidrive imoto kodwa kosala kwazeka ukuthi asimphikanga uSimakade. Simbonile isikolo. Sanibonani bafowethu, makhona requestile asho ukuthi urequestile sixoxe kancane bese siphumula. Sanibonani Ebeneza Nkosi, Simakade uhambe nathi ukuze kube namhlanje. Sanibonani. Sanibonani bafethu, siyambonga uNkulunkulu. Silondoloze kube namhlanje ebusuku. uNkulunkulu asenzele umusa. Kuze kube namhlanje. Lokho sikushoyo bafethu. Thina abanye bethu ayikho indawo singakwazi ukusurvive kuyona. Asihlelanga ngoba sina option, asinayo option. Mhla sirejecta thina. Ayikho indawo singasurvive kuyona. Amadlozi afeyila kithi. Sahlupheke khona amadlozi. Bakhona obaba omkhulu nobanibani. Santshula sinabo. Sinase sizathu ngamkhonzi. Kodwa sinako noma sinako. Siyofela la. Sindawo safelwa thina abantu esizalwa nabo, abantu esikhonza nabo, basilahla seswele. Abanye bebepheka ukudla bakuchitha bazi ukuthi sikhona. Abanye badecide ukuyo advertise ukuphana emasontweni, sizalwa nabo basishiya sikhona. Abantu basifeyila thina sibazi. uNkulunkulu waba uNkulunkulu.
abanye badicide ukwenza umusa kubantu abangabazi. Bela kunawo mama abahlupheka abanengane abayizele badonsa nzima abanengane badicide kunosisi kumanje wondla indoda emafletini, wondla umfana engasendoda yakho, salukazi esizalayo sihleli siyalamba kuma-December sazohlanganisa yini nani, kodwa uNkulunkulu ngeke asilahla leso salukazi kanye nawo. uNkulunkulu emuhle losihola. Lo uNkulunkulu wanikeza u-Israyeli ukudla ehlanu, wabanikeza imana, wanikeza abaprofeti amagwababa, wakhe wanikeza amadoda, wakhe wanikeza u-Eliya elambile ukudla. That is the same God. Lo wakhe wandisa impuphu namafutha. That is the same God. Yabona njengoba barejectile abakini nje ngeke barejecta kanye nawo uNkulunkulu. Ngifisa ukwazi lokube emqondweni wakho. Lezi ngane uthi ngeke ziyosungula ziyoza ziyibone. Ngiyakutshela simakade akafani nawo. Akalimitwe ilevel yemfundo. Akalimitwe ukuthi uhlangane nobani. Ofethu siyabonga. Khona requested talk. Molo. Molo babuzwana. Uyaphila mphathi? Siyaphila dede khona manje sibulela nje ugcina inkosi isedle. Uyosusigcinile. Siyambonga uNkulunkulu. Dede yaze yanzima indaba. Yanzima indaba kakhulu. Ngikhumbula ekhayeni. Khula kanzima babuzwane. Kodwa uNkulunkulu wanguNkulunkulu. Into yabuhlungu babuzwane uthathwa ngumuntu osindisiweyo. Athi no iza uzohlala lapha kimi. Ufike la uhlale kanti umuntu uzokusebenzisa for ujonga abantwana bakhe. Awunanto nayo uyacenga. Yena mayebuya afuneka abuye yonke into iyenziwe, uvasa izitya, utshisa abantwana. Uyindoda ngelo xeshelo, uyindoda umfana funeka udlise nabantwana ngalo lonke ixesha. Athethe kamandi enkonzweni, athethe kamandi. Ibe ngathi akho nto. Athethe kamandi babuzwana uqomba nawe uba umuntu kodwa ahlala nomuntu uzomazi ukuthi ngumuntu onjani na. Kodwa uNkulunkulu kuyo yonke lo ndilila njalo babuzwane ngene etoilet ngaphandle ndithi uNkulunkulu ukuthi uba indlela yakho lena kulungile. Kodwa ke khumbula ngenye imini babuzwane ndafumana umsebenzi kaShoprite. Inhliziyo yami yamnandi ukuthi no ngifumene something kaShoprite. Ngahamba ngosebenza lapho kaShoprite. Nalapho ngithi sengibuya babuzwane buye kuvaswa izitya ingathi khakutyiwe kuthiwa uyabona uba mawutye ntoni na. Uyabona uyawuzibona ukuthi mawudle ntoni na. Yangathi ngoku kwenzeke enye into ngoku sendiphangele, yangathi ngoku kwawesi uba umuntu ungathi ukuphushela ukuthi mawuphume ngaphandle. Kwenzeka kodwa uNkulunkulu waveza iplani, wanginikeza indawo yohlala elokishini, lapho ndihlala elokishini. So xa ngihlala lapho elokishini
ayenzeka ngokwengcinga yakhe because ukuthi wayecimba ukuthi uyohlala kwami elokishini ndizodestroyeka ndenza izinto ezingafanelekanga so that azothi mboneni ukuthi ungumuntu onjani kanti kulapho endisaka uNkulunkulu kulapho khona uNkulunkulu wandiqoqa wandenza umuntu so ngiyabulela bamangethe kakhulu uNkulunkulu nami ndimbonile empilweni yami ehamba nami osahamba nami nami ndangingatsho ukuthi ngaze ngiye kwenye iprovince sendilapha ePitoli manje nami nginomndeni nami ngibonga uNkulunkulu ngendlela yakhe nami senginxiba babozwane ezonto ngangazazi ukuthi ngizaze ngizinxibe kodwa uNkulunkulu ngiyambonga ngamandla akhe kakhulu because of ukuthi wa give back to the community sometime ngelinye ilanga lapha emsebenzini ngiye ngathi kuba ngimerchandiser bawuzwane ngiyamerchandiser kaGlover so ngahlangana namanye ama-merchandiser ngathi kube khangiphethe 30 rand mawukholile 30 rand babuza abanye bayanginikeza nje abanye bayabuza but ngaba surprise abone bebuza uthatha imali yethu uzogodika nayo uyoyisebenza emakhaya nondo ngithi hayi khona ngathatha le mali ndaba surprise sathenga because of kuthiwa mawuthi unika umuntu ufune kumnike into nawe obungayitya babuzwana udla ngotsho abungathi ungayifaka uthenga ufaka umoya kodwa wena udla uwilisi lapha isongo sakawilisi ngahamba lapho sothenga ngathenga lapho uKFC amabhaketi amabili ngathenga nezinkwa ngathenga ne24 ye-cool drink bathi sizawudla namhlanje ngafika phambi kwabo ngathi bafethu ngicela into enye okudla oku siyahamba siyodonate ngako sonika laba abantu bahlala lapha eparkini badle nabo sazi ukuthi usadliswa sithi thina abantu kodwa siyangibonga uNkulunkulu ngaleyo into babuzwane kwenzekile uNkulunkulu semuhle empilweni yami umkhulu ongakithi kunasezweni siyabonga kakhulu enkosi babuzwane inkosi tato siyabonga kakhulu siyazi lento bafethu esikhuluma ngayo siyakwazi ukuhlala emzini yabantu ulala ekhishini ulala ekugcineni uvuka kuqala wena olala ekugcineni awukwazi ukushesha ulale kumele ubalinde bonke balale bese uyalala uma uvuka kumele usheshe uvuka ngoba basazokweqa ngaphezulu molala emzini yabantu wabona izingane ixabana uma wayishaya noma wayikhuza ukuthi uyikhuzelana ubona ukuthi uyingane lezi izingane uyikhuzelana uma ungathula ongayikhuzi kuthiwa uthuleleni izingane iganga phambi kwakho leyo mpilo thina esayiphilayo uma udla sakhula thina sidlela esitsheni esisodwa uma udla nakulezi izingane zakulowo muzi awusheshe uthatha inyama kumele ulinde zona qala ithathe bese maseyiqede zona uthathe wona ngoba abantu wathatha kuqala ziyokhala imemeza kuthiwa wena udla inyama bafethu thina siyamazi uNkulunkulu siyamazi simakade silonda siyagqoka ibhuluku elilodwa i-under nje into sasingayazi sayigqoka sibadala khona ukuthi uyi-under sasingayazi leyo nto ukuthi ukhona i-under bafethu nina nazi nina kuthiwa umuntu ugqoka ivest sasingayazi ivest thina sayibonga le ngane ezalwe kahle that's why kwesinye isikhathi thina sasikhe okho ufise ukuthi ngifisa ukuzalwa kulo muzi kunabazali ngifisa ukuthandwa ngifisa ngathi ngaba khona abazali abayongithanda abanako lokho aba-appreciate ke bahlukumeza abazali babo bafethu le platform abantwana bakaNkulunkulu abasinisiwe egameni likaJesu makhona longakholo siyathemba ukuthi ungenele ukuzofunda ayiphikisana makhona urequestile bafethu asho ukuthi urequestile kodwa sibonga uNkulunkulu silonde kuze kube namhlanje njengoba sifike kuDisemba nje sibonga uNkulunkulu silonda kunonyaka ngangicabanga ukuthi mina ngizofa ngawo I think it was 2023 yes 2023 2022 hayi nganginganaso isiqiniseko ukuthi ngiyophila nginalento yedimoni lokufa yabona ukufa okusense emakhaleni akho kuba ngathi mawuphuma ngathi uzoshayiswa imoto nganginesiqiniseko 2023 2022 ngangisho ukuthi angeke uDisemba ngiwubone ngizofa uNkulunkulu waba uNkulunkulu kimi kuze kube namhlanje siloka silondile ma urequestile lapho
usho uNkulunkulu wasisiza bazalwane, uNkulunkulu wasilekelela ebudeni bendlela. Ebudeni bendlela uSimakade yasisiza. Khona uthi urequestile kodwa angimboni la. Makubeka angiboni requesta yakho la. Ayiveli. Bafowethu siholile uSimakade kuze kube namhlanje. After wonke ama rejection usiholile. Thina saphila nabantu thina. Bafowethu mhlawumbe aliyazi lento ngisho. Ngicela upress request lapha ayikho request. Thina saphila nabantu abanemali. Uyazi kodwa lento ngisho. Saphila nabantu ayikho request yakho la. Sobathi ngicheck ayiveli request. Ngicela upress uplus lapha la kubhalwe khona uplus. Upress lapha request yakho ayikho la. Awayikho. Thina saphila nabantu ababenemali yonke seduze kwabo. Kunokuthi basikhandela indlela yokuphila bebesifida izinkwa. Ngiphuma nedrobheni ngifika ngithenga ukudla kwa-R1000. Ngeke akuthengele iflower idayisa amagwini. Ngiyabaza abantu abanjalo. Onemali kodwa angafuni usimame. Kumele uhlale uphaphathe kuye. Saphila nabantu abanjalo thina empilweni. Aphila nabantu abanjalo. Ebeneze bazalwane, Simakade uhole kuze kwethu. Asiphumuleni kanza kwethu. Othi urequest la ngiyibona request yakhe lapha. Sanibonani. Kuna ama request amaningi lamanye nginga angikwazi ukuni accept ngoba angazi noma ni requestile noma kungeneke ngephutha yini. Bafowethu asiphumuleni. Sibonge uNkulunkulu ngokuphila. Sibonge uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi kuze kube namhlanje. Safisa futhi noku-encourage bonke abaphila phakathi kwezifo ezahlukahlukene. Banye batshela udokotela ukuthi unokuthi. Siyafisa bazalwane hlala nazi ukuthi uNkulunkulu ogcina umuntu. uNkulunkulu ogcina umuntu. Asibonke laba requestayo. Ayiveli brother Patrick, ayiveli request yakho. Let me check la. uNkulunkulu ogcina umuntu bazalwane. uNkulunkulu ogcina umuntu. Awugcinwa ukuthi udla ukudla okunempilo. Awugcina ilokho, awugcina into eziphathekayo. Ongayiveza ukuthi ugcina ukuthi uNkulunkulu ogcina umuntu. Sifisa nikwazi ukuba mfowethu. Nani nitshelwe abantu kuthiwa odokotela abanikeza incwadi kuthiwa uyagula. Abanye bathi banama cancer, abanye bathi be-HIV positive, abanye bathi banoshukela, abanye bathi bane-BP, abanye uNkulunkulu ogcina umuntu. uNkulunkulu ugcina nokudigesta esiswini sakho ukudla okudlayo. Themba uSimakade. Thi iBhayibheli mazise zonke indlela zakho, unganciki kokwakho uqonda. Themba uNkulunkulu ebudeni bendlela. Uyena yokulonda ebudeni bendlela. Yosolo kuphilile nje uNkulunkulu ngoba awuyikufa before isikhathi sokuphila kwakho singakapheli. Brother Patrick, be greeted. Amen, mfundisi. Ninjani kodwa? Saphila molo njani? Siyaphila kakhulu. Siyabonga izwi lenkosi nobufakazi. Amen baba. Yebo, cha nami ngithi angifakaze kafishane. Amen. uNkulunkulu into angenzele yona. Hey, baba uyena wenza. Sinzwe ngimncane ngifunda standard 8. Izimpi zendlela zokukholwa ngiyazazi. Kuningi kakhulu. Kodwa engifisa ukufakaza ngakho ukugula okumangalisayo ke kwangihlasela. Lapho ade sasho umfundisi ukuthi ukufa wayeseyitshetha uzohamba nini. Nami ukufa kwase kunjengomuntu onokho eminyango. Kuthe sekufanele ngene ngafonela omunye umfundisi.
ngathi ngicela ngithandazise. Ngiyawuzwa umphefumulo ukuthi uyahlukana nomzimba. Ngalesikhathi ethandaza ngapha, ngawubona umzimba wami uphuma emzimbeni, umoya wami uphuma emzimbeni. Ngajubalala, ngahamba ngamafu, ngasithela. Kude ngathi ngihamba phezu kwefu. Ngeke ngisakubala okuningi, kodwa ngaze ngayoma phambi kwegate lezulu. Lokhu engikushoyo umfundisi kuyiqiniso. Phambi kwegate lezulu kukhona izwi elithi, ngithi amahubo 100 athi ngenani emasangweni akhe ngendumiso nasemagcine akhe ngezibongo. Before ungene ezulwini kwakukhona igate. Angeke ngilichaze kakhulu igate, kodwa igate ngathi uma ngifunda later ngathola ukuthi leli gate ekuthiwa it's a ship gate, igate lezimvu elilapha kuJohn chapter 10. Uzwa kahle nomoya wami ukufakazela nalento ekhulumayo. Uzwa kahle mina. Yebo, athi uJesu I am the shepherd. Aphinde futhi same chapter athi I am the gate. Emhlabeni he is a shepherd. Kodwa uma ungasekho kulo mhlaba he is the gate. Before igate kanye nami kungazi ukuthi kukhona ijudgment ekufanele yenzeke. Ida ngiyangena noma ngingene. Zonke lezi zinto mfundisi esiphikisana ngazo nesivumelana ngazo ezibambe kakhulu ke ibandla manje ezamabhluk, ezama-makeup, kuyisono ngani konke lokhu. That is where it's being answered. And you enter heaven by grace. I won't say by grace, but angazi noma ngemsebenzi noma ngegrace noma ngani. Kodwa zonke inqumo ithatha emhlabeni. That is where it's being judged. Kungazi ukuthi kukhona into ekutshenayo ukuthi we are not entering or you enter and you know why. Ngokuphazima kweso lavuleka lela gate mfundisi. Leli hubo elithi enter his gate with thanksgiving. No one tell you ukuthi this is someone's house. You must praise him. Njengendlela yakwaZulu uma ufika kwababuzwane siyakhuleka before singena. Maungena kuyazenzekela because of what you see. You praise him. You worship him. Okuningi mfundisi ngeke ngisakuchaza. Bangakuchaza abanye ngeke bangikholwe. Ngabona izinto I'm not at liberty even today to talk about. Ngahamba mfundisi ngathatha sort of a left turn, and after left turn there is a right turn. Kungathi kunomuntu ongiholayo kodwa futhi all of a sudden lo mfundisi uyathandaza, ngiyamuzwa emhlabeni uyathandaza. Uyathandaza, ngiyamuzwa futhi esemhlabeni ethandaza. The more ethandaza is like he's asking me ukuthi what do you see? Ngimtshene, this is what I see. Athi when you see that you do this, when you see that you do this. Indlela mfundisi ohamba ngayo uma ungena ezulwini, it's equals to your feet, is not for two people. Indlela lengangihamba kuyo ngiyazi kuthiwa itradi zegolide, but that I'm not sure whether that was gold or what, but it was shine like a light, a goldish. Mhlambi yizona itradi zeko kodwa ziyilight ekhanya ngendlela emayisimanga. I can't even see my feet. Ngokuphazima kweso mfundisi, I saw a river engazi usuka phuphelaphi.
kodwa la engase ngizojiya khona kwangathi ngizojiyela kwindawo eyithempeli noma eyisonto ngoba ngangizwa amazwi abantu becula ngendlela thile. Ngangabusaqhubeka ngaleyo ndlela kwangathi ngiyaphakama sangidiza, like I'm being lifted up. That is where on a distance I saw a glittering, I will say, sort of a throne, or ngoba sazi throne, but or a castle, something like that, very very far. But amehlo ami mfundisi ayikwazi ukuzuma in a way that I'm not living in the land of the living on earth. La engikhona amehlo ami ayakwazi ukuzuma closer, aphinde futhi akwazi ukwazi ukuthi lento ikude kunami. When I see that, mfundisi, I saw this place is like a big castle. I don't know where it starts, where it ends, but it's like a glass. The glass engathi amanzi, but not clear transparent, but it's transparent. Ungixolele mfundisi, ngithe ngikukhuluma into umuntu angeke ayikholwe. Khuluma mfundisi, khuluma baba. On your left and the right hand side, I saw big fire. Omkhulu uphuma phansi ubheka phezulu udlula ngisho the height of this thing. Kwakhona into ethi kimi, these are the people who are there, they are worshiping God. The more they worship God, there is a big fire, big fire. When I see that time, my language changed. I was no longer even talking or asking questions. I was like crying, like praying, like worshiping at once, because I was unable not to worship of what I see. It was so good. Mfundisi, ngaphinde ngathola ithuba lokubuya back on earth. Ngithe mfundisi ngikha phezulu. I came back on earth almost the same way engize ngayo, kodwa angisahambi ngendlela engize ngayo, sengihamba phezulu. Like sengehlele egate-ini ngizothi cababa. On the gate, on my way out, ngibuyela back la bengiqhamuke khona, I saw something like a hand. Lento inamehlo njengesandla, but it's so bigger than me. Inamehlo all over. Engathi ayasondela ayahlehla ayasondela, and is glittering. These eyes, angazi noma they are sensing me or one, but they're not talking. Yes, mfundisi. Yasondela yahlehla yasondela yahlehla, and the gates open again. Nginqamle kakhulu mfundisi le ndaba, it's very broad. Uma ngiyikhuluma angikwazi ukuba normal, like I'm trying manje ukuba normal. Uma ngiyixoxela abantu angikwazi ukuyiqeda ngingakhali. Namanje ngizibambe ngenxa yokuthi ngifisa mfundisi ungiswe. Then I went back. Ngithe sengibuya ngabona ongize ngefu, into engathi yifu le ngize ngayo. Yes. Then I came back on earth again. So that spirit of death umfundisi ade khuluma ngaso kungenze ukuthi wasisusa uNkulunkulu, it was not that time. Emva kwalokho mfundisi, izinsele zokuphila ngizithastile, ngize ngathi omunye angikwazi mina sekungisalele ukuthi ikuphi okusele. Konke lokho okubona uJobe angeke ngithi konke, kodwa sengikuthastile okunye kwakho. uJobe was attacked in 4 dimension or 3. Waqale walahlekelwa imfuyo. Kulesi sikhathi samanje singathi umnotho wakhe wonke. Walahlekelwa abantwana, which is your family close to your heart. Walahlekelwa nangabangani okanye
the cherry on top was his wife, owathi thuka uNkulunkulu wakho ufe. Uma mfundisi sikhuluma ngethumbu liyi-one, it's a problem. uJobe was all over the body. Ngikuthestile mfundisi. uNkulunkulu emuhle sekulahleke konke. Wangithintela 1 or 2 abazalwane. Nakuba ngiyakhuluma mfundisi. Ngondliwa umndeni othile. Angizange ngiwucele mfundisi. Uwo owayisondelela. Ungiphi igrosa every month. Kungathi ngidlala istokfela la endlini mfundisi. Nginegrosa egcwele all over the house. Emva kwenkitha eminyaka ngidliwa indlala. Angime lapho mfundisi, kodwa engingakusho kubazalwane abajwayele ukulifunda izwi bengeke beshumayela baligcwalise enhlizweni ngoba ilevel yobungcwele is challenge kubazalwane njengamanje. Uma umzalwane umfundisi efa akahambi kwi-Broadway. Matthew 7 verse 13 and 14 uthi there is a narrow way and a broad way. Khuluma ma umoya usavuma share shumaya khuluma mfundisi mina ngiyabusiseka ngiyasizakala kufakaza umoyeni wami. Khuluma mphathi ukhuluma mase kuthi thula kuyothula uyeke indaba isikhathi kwesinaka isikhathi ma kuthi xoxa lokho kukhona inhliziyo njengoba ukhuluma manje lokho kushona manje kuyisibusiso nalokho. Khuluma mphathi. Hey, Matthew 7 mfundisi uthi there is a broad way and there is a narrow way. Lithi those who walk on a broad way, they are going to distractions, meaning they are going to hell. Mase kuba khona narrow way, lekuthiwa those who walk on the narrow way, they are going to life. Kodwa verse 14 wakhona uthi few they found it. Much as you know about it, you may know about the narrow way. Kodwa few they found it. Highly possible ukwazi ngensindiso. Futhi uphile njengomuntu osindisiwe. Kodwa ivangeli oliphethe uthi umfundisi urahulela eshumayela kwenye indawo. Izinto ebesishumayela ngazo 30 years ago sizikhiphe ebandleni. Sizishaya sithi aziyekwe zibizwa ngama-Calvary. Uthi zibuyiswe zonke manje ziphakathi enkonzweni. Kungathi awuphelele kahle ukuba umzalwane ungaphathisiwe something. Kungathi awuphelele kahle umzalwane uma ungazishongo uma ufakaza ubonge isithunywa saleli bandla noma ugcobo lwaleli bandla. Ibandla alinagcobo. I know nothing of this church. Zonke lezo zinto ebeyikade ikhuzwa before zibuyiswe zonke. And uNkulunkulu umfundisi uyawaqoqa manje ama-God General. Indaba isisele nawe mfundisi nami. Engathi sikuyile group ephakathi kokuphatha ubungcwele nongabuphathi. Angingayi ngoba ngishumela umfundisi bengifakaza. Bengithi mfundisi uma usuphambi kwesihlalo sobukhosi, that is where yonke lento obuyenza ensindisweni is going to be answered. Even ubushumayela kanjani. Even ubufakaza kanjani. La yamhlabeleli ayithi ugqoke kanjani ngoba uyazi ukuthi isono samadoda sivela ngokubonwa. Mfundisi abazali bami mina abanye babo ngoba nginabazali abakholwa nabangakholwa
bebethi uma beya emsamo beyosishisa impepho babengahambi ngey'khindi babengahambi bengembethe babe nendlela abagqoka ngayo uma beya emsamo namhlanje basenza kodwa uma kiwe endlini yenkosi akukho kumesaba uNkulunkulu ngiphuma kuleyo background ke yokumsaba uNkulunkulu on that level fundisa ukuthi ngiyamazi umuntu ekhonza izithixo ngiyamazi umuntu esekhonza uNkulunkulu awumkhonzi noma kanjani awugqoki noma kanjani awukhulumi noma kanjani awuthengi noma yini uyakwazi ukubona le cellphone intshontshiwe iwashi lintshontshiwe alikwazi iwashi elihle kanje lidayiswa imali engaka angeke mfundisi kodwa bengifakaza ukuthi wathi omunye ekhuluma lapha wathi indoda iyophila ngey'nqumo zayo engisho kubazalwane asiphile impilo engcwele yokumesaba uNkulunkulu noma iy'ntshumayelo ezithi asibe ngcwele sezinqabile kodwa labo abayobambelela kuze kube sekugcineni bayakusindiswa angime lapho mfundisi ngesikhathi esifanele ngobuye ngiyikhulume le ndaba but in heaven I even saw the tree of life I didn't know I was told by the voice that I don't know what this is the tree of life it's not that tree like our trees it's not that long like Thai trees it's on my height 1.5 1.6 and is full of fruit ayanxaneleka ukuthi uwadle aseduze nesandla I saw those trees lithi izwi lenkosi uma ufunda incwadi yesambulo kuyibandla lase-Efesu lithi bonke abaphendukile kuthando lokuqala lithi those who abayophenduka they will eat the tree of life that is hidden in heaven. So there is a tree of life that is hidden in heaven. When you read the book ukulawa mabandla esikhombisa leli lokuqala eqalwa ngalo kuthiwa bayokubambelela kuze besekugcineni they will eat those fruit. I saw that tree linxanelekile ukusidla amafruit lathi le voice don't eat and there were many trees engazaminisha ini after that. Okunye mfundisi I'm not at liberty to talk about kodwa engakucela kubazalwane phendukani hayi ukuphendukela ukuthi ngiya esontweni ngiyabuya esontweni even uvula iwardrobe yakho uyisenze ngenhliziyo ngamehlo kamoya akukho yini okuphambene noNkulunkulu la uma uhlala ku-one room awukungene kulowo one room uma eminyango uzwe ngomoya ukhona yini okuphambene noNkulunkulu la endlini uma ubheka ifoni yakho is it your phone holy uma angazi ngakubeka kanjani uphenduke ngoba uthi uJesu ngiyeza masinyane uma umfundisi awuhambi ngeBroadway ngoba ungumzalwane uyafika kwi-narrow way but few they found it few kusho izwi lenkosi Matthew 7:14 let's search our heart our mind our sermon our testimony our way of doing things the fear of the Lord uma uzwa abazalwane bephathwa kabuhlungu kanje ngabazalwane angiyeke mfundisi ngiyabonga kakhulu mfundisi angime mfundisi ukube nginakwazi ukukwenza kunobaba engangifisa ukukhuluma naye ophethe into kaNkulunkulu kodwa unolaka
loya baba angeke ngimusho kwi-platform yakho baba, kodwa ngeke ngambona kakhulu kuhlelo likaloya bhuti ekuthiwa ST Media. Uphethe into kaNkulunkulu kodwa unolaka. Lithi izwi lenkosi uma ufunda Galatians chapter 5 kunezithelo zikamoya nemisebenzi yenyama. Mase lithi imisebenzi yenyama iwu17 from 19 to 21. Kukhona u2 ekuthiwa i-sexual immorality. Uma uyifunda ku-amplified kukhona le kuthiwa i-anger. I-anger mfundisi is part of imisebenzi yenyama. Imisebenzi yenyama uthi uNkulunkulu lapha kulawa amavesi awu3, you will never inherit the kingdom of God. Noma ungashumayela uphathe izimfihlakalo, have love, preach with love, love your sinners. Ibadidile kakhulu abantu indaba kaBrother Enigma. I love him very much with all of my heart. If I can see him, I will hug him. Makhona engafisa ukukhuluma naye ngingamnyenyezela, kodwa I love him. Njengawo wonke umuntu, bazalwane, ulaka isithelo, imisebenzi yenyama. Imisebenzi yenyama lithi izwi lenkosi, you will never inherit the kingdom of God. You17 isiyonke. Kodwa kulula bazalwane ukuthi bawele olakeni. Ingakho lithi noma kukufikele alingashoni ilanga. I-sexual immorality number 1 uthi uJesu may addressa kuMatthew 5 uthi angisasho njengoMoses othi obanjwe ephinga, which is 10 commandment, akabulawa. Akasho njalo uJesu. Uthi awuphingi ngokuthi umuntu uzumthinte, uphinga ngamehlo nangenhliziyo. Usuphingile ngokukaKristu Jesu. Repent. So ke kusayimisebenzi yenyama, but bengangenile ukukhuluma ngalokho mfundisi, bekuvela. But ke kugcineni ke mfundisi, ngiyabonga ngeyilela yonke intshumayelo yakho nobufakazi, bese ngithi nama angeke ngifakaze kwabangcwele. Ngiyacela bazalwane, asimfuni uNkulunkulu lo onobudlelwano. Khona amazwi okugcina akhulunywa umpostoli uPawuli mfundisi evala incwadi abase-Efesu. Angazi iBhayibheli uliphetheni lapho mfundisi. Ngiliphethe. Second Corinthians, last verse, last chapter. Last verse, Last verse. Yebo. Ngizovala ngawo lawo mazwi mfundisi. AmaKorinte u13 ne last chapter. Yeah, last chapter. Yeah, 13 verse 14. Okay, I think ogcina u13 nako 13. No, 13, 14 or 14, 13, one of the two. Ngivala ngalawo mazwi mfundisi. Amazwi okugcina lathi umusa wenkosi yethu. Yes. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlanganyela kukaMoya oNgcwele makube kini nonke. Amen. Yabona mfundisi, leli lokugcina elikhuluma ngobudlelwano. Angithi ziwu3 into akhulumazo umpostoli Paul. Uthi grace, athi love, athi fellowship of the spirit. Ziwu3 in one chapter evala incwadi abaseKorinte. Ngicela ukuvala ngayo ke mfundisi. Le ethi fellowship of the Holy Spirit. Le mfundisi engicela ukuyinika abazalwane. Asihambe sikwi fellowship with the Holy Spirit. Fellowship. Sisebudlelwaneni nomoya ongcwele.
Ngiyazi akusakhulunywa kakhulu ngalokho kule zinsuku engathi singakhuluma okunye kuhle nakho. Kodwa bengicela ukuma lapho mfundisi ukuthi let's have love, let's have fellowship, grace, love and the fellowship. Kodwa ngicela uku-underline lo line we-fellowship with the Holy Spirit. Last verse, last chapter, evala uPaul. Uvala ngalawo mazwi. Ngicela ukuma lapho mfundisi ngithi asihambe sinobudlelwano nomoya ongcwele. uJesu sishiye nawo. Uye lo esihamba ngaye azathi umhlabeleli uma ehlabelela incandweni athi siyalibona ngamehlo kamoya izulu athi ikhaya lami silibona ngamehlo enhliziyo lawo angumoya ongcwele fellowship. Nezinto ezisificayo zisifica sisebudlelwaneni nezimpi zisifica sisebudlelwaneni. Kunezinto mfundisi ezikhulunywa uJesu eyesiphambanweni. uJesu lapha kuMatthew 26 kunezitsha ezintathu akhuluma ngazo. Kukhona isitsha sokuqala athi kumele ngisiphuze. Usiphuza noJudas Iscariot athi ozwa ngikhaphela ukhona nami la etafuleni aphuze isitsha naye uJudas. Same chapter. Aphinde futhi uJesu athi uma esethandaza entabeni athi kube kuya ngami before aye entabeni athi kumele ngisiphuze lesi sitsha esesiphuza nabafundi bakhe. Lesi athi anothi njalo uma nihlangana nidle nihlephule lesi sinkwa niphuze lesi sitsha ukuze ningikhumbule. Sitsha sesibili esesithathu uthi kube kuya ngami ngabe siyadlula lesitsha. Verse 35 41 useseGetsemane esephuza isitsha sokugcina. Uthi kube kuya ngami ngabe siyadlula lesi sitsha kodwa kumele ngisiphuze. Singabazalwane engikushoyo mfundisi ngisho ukuthi sonke sinezitsha esibekelwe zona esimele ukuziphuza. Ngiyaxolisa ngekhona mfundisi. Nami mfundisi nginesami engiza kusiphuza. Esinye siza ngoJudas. Esinye siza ngokuthi kumele ngisiphuze simelwe. Ekugcineni athi uJesu kuMatthew 16 verse 24 athi thathe sakho isiphambano ungilandele. Ukuthwala isiphambano sikaJesu usithwala nezinhlupheko zakhe. Usithwala nezimpawu zonke zikaKristu zipheleliswe kithi ukuze sifaneleke ukunxiba ingubo yomthimba. Asiphile impilo engcwele mfundisi, asimesaba uNkulunkulu. Uyabuya masinyane. Ngiyabonga babuzwane. Baba siyabonga kakhulu. Nginesicelo mina mfundisi wami ekukhulumeni kwakho kubuya lamazwi akho umpostoli Paul ethi makungaphumi amazwi abolile emlonyeni. Unathenga chapter 4 incwadi kaPhilip verse 29 athi uma ngaphuma amazwi abolile emlonyeni wenu kodwa kuba amazwi aswelekileyo kubavezela umusa abalalele. Yabona uma ukhuluma ngizwa ngathi lento ngizoyibeka kahle ngolumi lwami yini kodwa ke uma ungcwele uzoyinterpret ngifuna ukuthini. Ngizwa umlayezo oyenza umuntu okulalela aphenduke. Ngathi liphi igama engalisebenzisa eliveza umusa ekukhulumeni kwakhe eliyenza umuntu osemanyaleni njengoba sikhuluma ebusuku ayibone ukuthi ngempela ngiyakuxhaphaza umusa kaNkulunkulu. Uyabona imessage umlayezo wombuso kaNkulunkulu kwenza umuntu olalele ayibone yena ukuthi ngempela lempilo engiyiphila lamanyala engikuwona ngiyaduka. Siyabonga kakhulu. I think izinto esiyifisayo nakubashumayeli ukuthi ukufakaza ngoJesu akusona inhlamba. Ukufakaza ngoJesu akukhona ukuthuka abantu kodwa ukuthi umoya kaNkulunkulu uyithumba inhliziyo yomuntu olalele
asibone isidingo sokuphenduka ekudukeni kwakhe. That's why wayethe ecula athi izwi layihlaba inhliziyo yami, awuhlatshwanga ngoba wawuthukwa, wahlatshwa ngoba uboniswa ukuthi actually usendleleni erongo. Alikho ivesi olichaze walichaza ngazwa enhliziyweni yami ukuthi kuthiwa leli sango lincinyana lethiwa bayingcosana abalifumanayo, shothi ungenzeka ube nalwazi ngalo kodwa wena ungekho kulona. So siyabonga kakhulu mphathi, inhloso eyodwa yokuthi sifakaza ngoJesu ensukwini zokuphila kwethu, uJesu yokwenza abantu bambone uJesu. Mina nginesiqiniseko sokuthi iningi labazalwane bethu angeke simbone uJesu ngoba asifikanga entandweni la khona ethi akusibona bonke abantu abathi Nkosi Nkosi abaye embusweni ku chapter 7:21 ncwadi kaMateyu, kodwa kuphela abenza intando kaBaba. Ngama amagama abaye embusweni kaNkulunkulu. Wabona kunanto ichazile ukuthi wathi into uyibonile ezulwini, igate ngendlela elincane ngakhona lingane inyawo zakho ukuhamba kulona, kusobala ngempela ukuthi awukwazi ukuhamba khona, kukhona izinto uyiphethe noma khona omqukulile. Siyabonga ukuthi usikhumbuza after all ukuthi kukhona impilo ngale kokufa. Yilo nalo yakhona uzwane olalela, sazi waye uNkulunkulu ekhuluma kanje ebusuku, kodwa intshumayelo yokwenza umzalwane ethi ma elalele ephenduka, intshumayelo leyo, intshumayelo yokukitaza yakusiza, uyasizakala uma uyizwile, awubusiseki. Uma uNkulunkulu ekulekelela uyasizakala, uyayibona ukuthi angiyeke lento yomjolo mangikholwa, angiyeke lento yokuphuza utshwala ngisindisiwe, angiyeke lento yokutshontsha, angiyeke lento yama connection ngikho. Ile nto le ntshumayelo mayikhuluma ekwenza usizakala, hayi lento yokubusiseka lezi inkonzo esizihambayo siyobusiseka ukuthi uNkulunkulu weminingi kodwa engakusizi ngalutho. So ke mphathi, nginesicelo mina ngolosibili mfundisi wami ukuthi ufakazi bakho siyabudinga, siyasizakala futhi sukuzwa indlela okhuluma uyofakaza indlela Inkosi ekulonda ngayo. Ngiyacela futhi ngiyayibophezela ukuthi ngiyolithenga idatha mphathi ngolosibili, siyacela ube khona uma Inkosi ikuvumela ukuthi siyafisa usisherele, siyafisa ungasikhona ukushera la kuthi izulu ungakushera nalokho, uyokubeka lokho kodwa uyokhuluma indlela umoya okuhola ngayo kuko konke kushereni, indlela yokushera yahlukahlukene, khona ukushera lokubonile naloko umoya ongcwele bekukhuluma ngawe, ngoba asikho la kuzokompete ukuthi indawo kazwana ikhona, akusonda. This is a platform yabantwana bakaNkulunkulu abasinsiwe sonke masingenela singenela ukuzofunda, ukukhula, ukusizakala. Manje ukukhuluma kanje kukhona nami engiphenduka kukho, yabona ukuthi engimele ngiphenduka lapha ya. So ke ngiyacela mphathi uma uNkulunkulu kukuhle kuwe nakuye senzele umusa ukuthi besicela ngolosibili sibe kanye nawe emseni wakho nowenkosi. Mfundisi, bengicela ungiphe ithuba ngeke ngiyofuna inkosi, ngizobuya mfundisi. Angazi ulesibili ungiphatheleni kodwa ya ngicela ukube ngiconfirm mfundisi. Yebo. Siyabonga kakhulu mphathi. Ngiyabonga mfundisi. Ungangikhipha nguye ngingazi kuphunywa kanjani la, ngiyathokoza mfundisi. Ngiyabonga mfundisi. Siyabonga kakhulu. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe emakhono la ngakholwa, siyathemba ngenxa lokuzofunda ayiphikisani nganza kwethu. Siyabonga kakhulu. Ake siphumbeni isonto kusasa abanye baye enkonzweni, kodwa siyathemba ukuthi kukhona sikuzwile, kukhona esizakale kukho, khona abaphendukayo. Iyodwa inhloso yethu ukuthi sonke asipheleleni, uthi oculayo kuyoba mnandi sesiphelele sonke ezulwini, ngoba siyazi ukuthi kunezithembiso zethu. Siyafisa ukucizelela lokho ukuthi ukukholwa kwethu singakholelwa ubumnandi, singakholelwa enjabulo, but uNkulunkulu mekhuluma kumele ayithumbe inhliziyo yakho. Ngibonile ukuthi why sithi abesilwa kangaka ukuthi singene ku life, ngiphoqile nje ukuthi awuthi ngingena leni ezulu kanti uNkulunkulu bezosilekelela kanye. Siyasizakala futhi mina uqobo lwami ngiphendukile ey'ntweni ey'ningi isikhonzi sikaNkulunkulu esikhuluma ngakho. Yiloko uNkulunkulu aselekelela kukho. Uthi umpostoli Paul kwamina ngiyayigada engimemezela ivangeli ukuthi ingabi isitepisi sokufaka abanye abantu embusweni kanti mina ngiyokwaliwa. Sibamba lawa amazwi awashilo umfundisi ukuthi uthi ake uvule iwardrobe yakho uyibuke uyisense
ngomoya ongcwele nangengqondo nangenhliziyo ukuthi akukho yini kula okumcimayo umoya. Ilezo zinto abazalwane abangasayisebenzi. Akungena endlini yakubuke ukuthi mawubuka labo sofa ubuka ukuthi ubuka le TV oyithenga amaparent akusho lutho umoya ongcwele akasho lutho yini. Siyacela abazalwane ilokho ukuthi ungam-ignore umoya ongcwele ekulekelela wena. Yekela ukuthi ozwana bathi ozwana bethi ozwana bathi akunankinga. Ozwana sebekhulumile khona umoya ongcwele ongaphezulu kwababhishophu nodokotela. Ungamcimi ke loyo ungaphezulu kobani ngobazi beBhayibheli abangalazi iBhayibheli. Ethe kuwe kuyeke ngisuhamba ucazela abanye abaqhubeka nakuba right. It's a piece of advice. Siyabonga kakhulu nganza kwethu laleni nenkosi niphumuleni mafethu. Sizohlangana ngolwesibili. Sesingene kuma festive season. Kuyakhonza kuma festive season. Ungaphithizela uzukholwa ukuthi usindisiwe. Kunabazalwane abo bephithizela abakhohlwa ukuthi bayakholwa. Number 2, ningaspend imali kulo December nikhohlwa ukuthi uJanuary uyeza. Wemaphakathi uyaphila nikhohlwa ukuthi uJanuary uyeza. So msana ukuphithizela. Msana ukuphithizela nje. Angazi into esimanga kulo December ngoba uDecember emnandi nezikhala. Manje ayikho into ongayidli. Thengele nje impuphu ibright pack uyihlalela nengane idlele. Impilo iyaqhubeka. Musukuspend imali into enganasidingo. Wena uthanda izinto. Mfethu siyabonga kakhulu. Silaleni mfethu. uNkulunkulu asengibusisekile angibusiseka ngisizakele mase ngisebenzisa leli gama lasemasontweni eni ngisizakele ukukhuluma kwenceku kakhulu kusasekuseni nje hayi kufuna kulungisa sabona kakhulu iloko bafethu uNkulunkulu ekhuluma siyasizakala egameni lika Jesu sabona kakhulu ngaza kwethu laleni nenkosi uNkulunkulu umusa sibusise iyodwa into esishoyo leyo ukuthi usibonile usimakade utholakala kanjani lo mfundisi wobufakazi angazi ngiyaqala nami ukukhuluma naye kodwa ngizokhe ngifune number yakhe mfundisi angimazi nokuthi ukuphi nendawo kodwa ke ngosizwe inkosi ngizokhe simthole sixoxe naye laleni kahle bafethu egameni siyabonga kakhulu bafethu khuleko yenu zeluleko zenu everything siyabonga kakhulu nina niyenza ukuthi le platform iqhubeke kanjalo good 19 ngaza ukuthi siyabonga siyacela ke bafowethu siyacela nina ningena lapha ku YouTube ngendlezi intshumayelo zethu sihamba soyiposta ngale ku YouTube manibuka lapha ningaskip ama advert yona senza ukuthi sibe nedata yabo ubuke nje mighty advert uyidedele nje idlale advert ukuze sikwazi ukuthola idatha niyabona nganza kwethu so ke siyabonga kakhulu uNkulunkulu asasilekelele njalo angazi nathi kumele sivale ni kwa TikTok esibuya ngoJanuary bafethu laleni kahle siyabuka kakhulu egameni lika Jesu bazalwane bathi standards bayakholela emthandazweni babotho ngcwele senkosi yethu Jesu siyabonga kakhulu lelithuba lihle usiboleke lona uhlangana kwethu kule ndawo ukukhuluma nathi njengabantwana bakho uselekelele ebuthakathakeni nasekwahlulekeni kwethu thina singabantwana nongubaba uyasazi ngamunye ukwahluleka nobuthakathaka bethu uyazi ekujuleni kwenhliziyo zethu nobuqili bethu nokwahluleka kwethu uNkulunkulu wethu ongcwele siyakubonga nomoya ongcwele ukuthi uselekelele ebusuku izwi lakho likhulume namhlanje litshale libe imbewu einhlizweni zethu uthele ithelo babantwana abangakholwa babona ukuhamba kwethu bakudumisa sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele sazolala usibiyele emaphusheni embonweni nase ephimbeni elingaqhamuka kuwe livele esitheni babotho ngcwele siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele sikubonga ngempilo siboleke yona sibonga ukuthi kulo December siyophuma sonke siphila nabantwana bethu nezihlobo zethu egameni lika Jesu Kristu inkosi sibonga babotho ngcwele ukuthi phakathi kwethu akekho yobesehluleki akekho uyakufa before isikhathi sakhe akekho uyakuvuma uNkulunkulu wethu ongcwele uSathane ethumba ukuphila kwakhe ngegama lika Jesu Kristu akekho phakathi kwethu yofa engozini zomgwaqo akekho uyodutshulwa akekho uyothakathwa siyazi ukuthi emndenini ningi izinto ezisetshenziswayo abanye bodliswa poison abanye bokuthwetshula ukuthatha izithombe zabo siyathandaza ukuthi uyosibiyela ngenxa ukuthi thina sethembe wena wethu ungaxutshwe nalutho siyakubonga baba egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu amen
Bafowethu siyabonga kakhulu, siyabonga. uNkulunkulu umusa anigcine, anilonde. Sibonaneni ngoLwesibili. Leroba lengihantle.